Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Udaba luthinta owomndeni kaNgizwe lona owasabisa uKhuzane laphana ey'nkundleni zokuxhumana esho ukuthi lento ayikhulumile engomeni wathuka abafazi bakabhuti wakhe akayithandi. Uthole umyalezo ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi webhuti njengoba ukhuluma izinto ezifana nalezi kuKhuzane uyazi ukuthi uma ngaba nenkinga yokuqala umuntu ozosolwa wena uyiphendulele ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana lo mfo ezehlisa ke laphana wey'ngane zakwethu. Thina ngalokho khuluma kakhulu sokulandela iclip ukuthi uxolo ubethini lo bhuti. Sanibonani, ngiyabingelela futhi bafowethu enhla nasezansi. Cha, angibi bafowethu futhi akukho la engathi sekukhona isinqumo engizosenza ngalento esengiyenzile. Ngicela nje ukuphendula nami ubhuti kuphela ukuthi cha. Kolele sokalami yicholele ngephutha sokalami yicholele ngephutha sokalami ube ngamehlo nenhliziyo ngeke ngathathela ngajola ube ngamehlo nenhliziyo ngeke mina ngathathela ngasengijola kolele sokalami Ube ngamehlo